not coming to people. Even noma izokwenza i-statement manje. Izosenza ku-media angeke itshele thina abantu bomkhonto izotshela wonke umuntu. So it must come to us. Onhlamulo abaze kithi, they must find a way of making sure ukuthi bayeza kithi bayasitshela ukuthi madoda nakho okuzokwenzeka nakho sicela nikutshela abantu phela. That is all into besikhala ngayo ukuthi iyenze phela ukuthi if ever kuzoba nesimemezelo or kuzoba nento ezoshiwo and stuff like that, iza usitshele thina sitshela abantu kuphela. Mangabe iphuma into siyihlikize sisho ukuthi hayi into so bafethi amanga or nizibeni or nathi masizibile nabo abantu bayiziba. So if nikhumbule ukuthi information yecala ibingaveli besiloko sibuza nathi ukuthi kuhamba kanjani ecaleni, but no one is actually addressing us. And social media, it's very big. If MK ignore social media, it's down to our detrimental leadership. Leadership must take charge. Bagithi musani ukugwegwa niloko niyale nale thina ningasigxeka because kulula ukugxeka thina kulula ukushaya thina indukubhika angithi sisebantwini abantu nathi bashaya thina because we are very close to people, but nathi information masingenayo asinayo. And masicela ayifiki i-leadership ayize ebantwini kanti MK kuthiwa yabantu manje yaba sekuba yabo Nhlamulo kanti kwenzakalani. So if ever sibuza kanjalo we've been asked this thing up behind Phinto namandla asiqhubeki nento lana yayizolo ne but sizama ukulungisa ekutheni sibuka amaphutha mase siyawalungisa ukuze sikwazi ukuya phambili. Abona Prince kumele i-leadership lekhona si-respect ukuze one day nathi kumkhonto wesizwe makuthiwa Prince siyakucela cha unamandla sicela mfowethu ukufaka kwe-leadership egrounding bekhona abantu ababhilivelayo kuwe. Iyonto esifunayo leyo. Once senza i-leadership sangayibona iphila i-leadership sayibona ingenamsebenzi useless, one day uzokhethwa Prince siyakucela xa unamandla usondele kuyokuphatha kanjani ukuba yi-leader kodwa abantu abathu useless, abantu abangakuboni. Izolo Prince ku live wakho kade kusho abanye bethi umsholozi uyi-dictator ngoba ngiyanyama ukuthi into Prince ebaleka kakhulu kuyenzeka uthi ulungisa into kanti ugcina amandla ekhuphuka kakhulu kwabanye bagcina sebekhuluma izinto engenasidingo yabo ezingakhi eyibulala kakhulu. Amaphutha abekhona izolo kakhulu Prince ayikancane xa unamandla asivume ukuthi amaphutha abekhona kakhulu hayi kancane izolo yabo, but lonto leyo xa unamandla ayibizo ukuthi siqhubeke la sigcine khona yabo. Njengamanje kunomuntu othi umemela kuyimanje ukulive memela ayikho into angayikhulumi ngomkhonto wesizwe, ayinto angayikhulumi ngathi usho yonke into ayithanda ukisho. Umemela uyi-EFF kodwa ukhuluma as if naye ukhathazekile as a member yomkhonto wesizwe engesiyona umkhonto wesizwe. Leyo nto leyo automatically uma ngabe iyimpi kanjalo isidinga thina abakwethu-ke thina-ke abakwethu uma ngabe kunolaka esilibonayo kubona ake siye kubona silikhuze ulaka bafowethu imani ngeke phela kube abantu abangaphesheya bazenza umkhonto wesizwe baphakamisa imoya baxova abantu kuphinde nakuthina futhi lana futhi no asikwazi ukuyidrayiva kanjalo ngale zakwethu. Lento Prince enishoyo ngiqinisile ngane zakwethu i-communication ayikho between i-media ne-leadership, it's fine ayikho kodwa mfowethu ayikho mfowethu indlela yokuthi sigijime sime ku-live kaPrince singene khona sonke sishaye i-leadership ku-live kaPrince ekubeni nathi sikwazi ukuvula o-live bethu singayishayi i-leadership kodwa sisebenzise u-live kaPrince sishaye i-leadership sisho yonke into esifuna ukisho nge-leadership. Asinayo i-right yaleyo nto leyo Prince. Isikhalo sona sihle kodwa into abayisebenzisile Prince esebenzekile indawo la kukhalwa khona.
uyiqhawe namandla baningi abantu mfowethu uma bengena bathi ubani okhona hey uPrince ukhona awuthi ngeke uPrince yabo ubani okhona hey ubani ukhona angeke ngiye kubani yabo so leyo nto leyo wena nje automatically we leader kumkhonto wesizwe njengoba ula nje uTikTok yabo njengamanje singjomane njengamanje yabo uNjomane uyena umuntu oslidayo njengamanje yabo uma kukhona something Njomane ithi indaba yecase yabo uNjomane mangabe enalo ulwazi ukuthi khamba kanjani uyabuya si-address as a leader Prince ithi indaba yecase uPrince mangabe into enayo impela lokho uyabuya si-address so into Prince yami ngizoduka ngamanje ukuthi cha unamandla ngiyazi bafuthi ukuthi kuningi but ngiyacela cha unamandla umoya awehle mfowethu ngoba ekugcineni kusala igama lika Prince kodwa baningi abakhulumile uyibona baningi abangenile baningi ababhodlile kodwa ngoba ulive uka Prince uyayibona into enjalo ngiyazi khona namandla ami ukuthi le mhlambe engisho mhlambe nje yabo kodwa nje isicelo sami leso mfowethu ukuthi hayi mina ngiyabhilivela kakhulu mina kunina bafowethu sibambe thina umkhonto saba injini yawo noma ngathiwa akekho umuntu onga-approve leyo nto leyo ngaphandle kwethu media kungaba umkhonto awunyakazanga sunyakazisile umkhonto sawuthi umkhonto sawubamba sawuthi umkhonto safika la sifike khona but-ke asikwazi namhlanje ukuthi bafowethu sesingalimazwa nje into encane destroy yonke into esiyenzile No siyakuzwa leadership umoya mina wehlile kimi kakhulu futhi and into nje ebengi esingayixolisa ebantwini ukuthi mhlambe sisuke sakhuluma ne-leadership ukuthi khona bekusiloko sikuzama behind closed doors ukuthi hey bafethu sicela i-communication until ikhume so i-leadership hasn't come forward as well still meaning ukuthi hey ithi ngithule futhi babukhomo yeah ibambe njengamanje ngoba ukhona la ungehli babukhomo msho usuqedile sifake inkosazana uthuli laphana angazi uma usuqedile babukhomo hayi babumzomani sengiqedile baba sengiqedile okwami nje kakhulu sengivala ngane zakwethu hayi kumkhonto wesizwe akekho ufuna hlehle wonke amasoja sibafuna efieldini umzabalazo usamile Prince thina ke nawe ke sangena kulento esangena kuyo njengamanje saphonsa amabhodlela emumva asikwazi ukuhlehlela emumva siphakana nendawo njengamanje siphakana nendawo akusekho kuya emumva akekho kuyaphi but siyaphambili asifuna kuya khona kumele yonke imicibili isholo njengamanje Prince isithole isibambe siyaphambili ingasibambi sihlehla kuyiqhaweni namandla mfowethu wena asahambe solanda abantu asingene efieldini siqhubeke ngalo ndlela le mina ngiyabhilivela kakhulu kuwe abona into oyenzayo ngeke mhlawumbe uzuyibona mhlawumbe wena inkulu kakhulu mfowethu into oyenzayo emkhontweni wesizwe noma ngathiwa bangakubona abanye abantu but into oyenzayo ukhawuni namandla inkulu ngendlela emangalisayo so nje ngiyakucela nje mfowethu ukuthi nje sihlale phansi siphushe siqhubeke siye phambili but ngiyafisa ukuthi mawenza ulive wakho nje ngiyoyeka efuna nami wami singene sihlale kwakho khona sokhombisa bonke abantu ukuthi cha no ayikho into eyonakele yonke into iyaphambili ngiyabonga kakhulu ngane zakwethu no ngiyabonga babukhomo ngiyabonga amazwi akho nje aletha impilo ngiyabonga kakhulu ngiyabonga nje lepanel khona yonke Prince my Prince insizwe siyabonga kakhulu Commando Thuli Nkosazana awu Phawula Nkosazana Phawula Commanders yes sanibonani yeah hayi sangiphethe lesifuba uyazi ngiyanizwa nje niyakhuluma ngiyanizwa makhomanda niyakhuluma you are talking past each other saying the same thing kodwa anifiki kuyi resolution iqiniso lithi uPrince if ngim understande kahle ufuna ukwazi ukuthi
i-leadership ye-MK izimisele ukuthi ikhulume nabantu abarepresenta i-MK on TikTok nini yazise abantu ababamba online ukuthi yona i-leadership namhlanje it's releasing a statement ABC. Yes. Kubahlula ngani ukuyenza lo nto leyo? Manje ke sizoloku siya phansi phezulu. That's all we need. Prince is making sense to me. Ukuthi labantu laba angithi bathi bayi leadership. Bathi baba phethe i-leadership ye-MK. Thina sihleli la si masses. Singama masses anabantu abasiholayo abavula ama lives. Who can filtrate the information basinikeze yona ngoba bazi ukuthi bane following ethile. Siyanalela nonke Khomu whoever siyanalela nonke at a given stage. Kodwa nina ningama live hosters aninayo ilokhuzani connection to leadership ye-MK. That's all Prince is saying. Ukuthi ayikibe khona without us siyalena le singa asitholeni solution. How do we get to that? How do we manage to get the people who are in the decision position to communicate important messages to the people that communicate to the masses? It's as simple as that. Science lento complicated. What Prince is asking for, it's just so simple. Ake siyeke nje ukuloku sifaka amablom yonke lento lena siyisa phansi naphezulu. Ake kuphendulweni uPrince ukuthi how do we get to that? Thank you for now. Njobane kancane nje sisithuli mntakama. Yebo. Wena khoma. Asilungise mntakamane. Uyabona njengamanje angifuni uPrince umbophele entweni angekho kuyo. Yabona njengamanje usufaka uPrince entweni angekho kuyo. Yabo i-concern kaPrince ingaya Prince ayihlangani nento oyikhulumayo sisi. Yabo njengamanje indlela ozwakala ngayo uzwa njengomuntu engazi ukuthi awi approve i-leadership lekhona. Indlela nje osawunda ngayo ne angisho njalo. Kodwa ngifuna uPrince ukumkhulumela kule game ne. Njengoba uPrince kade ebhodla izolo angifuni ukuthi sithathe ezinye izimpi zethu mase sizoyifaka entweni kaPrince. Uyayibona uPrince bekhuluma okunye le njengamanje ayihlangani nento kaPrince but ngiyakubona ukuthi uyazama uyabona ukuthi uzama ukuthi uyifake mase nawe uyabhodla no mntakama asingayenzi kanjalo uPrince akangabi umhlatshelo wethu la khona thina sonke masifuna ukukhuluma nokubhodla something sisebenzise uPrince uyayibona asingayenzi kanjalo wonke umuntu onento afuna ukuyibhodla akame yedwa ngosonke sino live angisonke sinama account enza ivideo kwi-account yakho mase uyabhodla ke ungasabona ngiyayisaba into mina yokuthi umuntu angene ku live wami mase ezobhodla izinto zakhe ngoba kusasa kuthiwa u live kaKhomo bekade ku1 ku2 kanti abantu abayisukelele besukela khona bezoyibhodlela izinto zabo eka Prince into ihlukile isikhalo sika Prince sihlukene but singalinge silwe izimpi zethu sisebenzise igama lika Prince engathi sisupporta uPrince leyo bafowethu nje leyo nje asistopeni mangabe ukuthi zikhona izinto ezinye ezingqa for example yes Can I come in? yes Babukhomo ngicela ukwazi ukuthi is it possible for leadership for the leadership ye-MK ehleli enkandla or wherever ukuthi i-communicate nama leaders ayenza all live uma ngabe kuna important announcements? That's me saying this. Sisithuli
Sisuthuli uyabona Umbuzo lo. Is it possible, yes or no? Sisi uthuli uyabona uPrince usorted ne uPrince uright uPrince into ikhulunyiwe waba right uPrince asikwazi ukuthi manje makukhona okunye esinakho thina sisebenzise igama lika Prince angikwazi leyo asikwazi ukuyivuma leyo uma ngabe uPrince sekusebenzisa igama lakhe kumele mehle kusiphuthi bese improtect thina ngoba ziningi izimpi ezikhona ngithi manje izimpi ezikhona abantu abayilwayo abazilwe bona nje bebodwa uyayibona bangazilwe ngathi basupporta uPrince noma basekela uPrince kodwa mase befaka izinto zabo yabo leyo nto leyo for example khona igroup before uyakude Sithembiso, I am asking you a question. Mina nguThuli Shabalala, I'm asking you a question. Is it possible for leadership angifaki Prince lapho yimi engibuzayo ukuthi leadership communicate nabantu abavula live when there are important decisions being taken? Is it possible to do that? Can we get that? Yes or no? My command. Nyaphil. Ngizoba mfishane. Sisithuli sorry ngicabanga ukuthi izinto esifuna imvamisa kuze kwaba nalenkinga izolo. Sifuna endaweni errong. Lapho lingekho khona i-leadership ezokwazi ukuyiphendulela. Izinto asifundeni ukuyibuza lapho sothola khona ama-answer a-right. Singahambi kakhulu lapho singatholi khona ama-answer. uMr Khoma u-right 100% okwamanje ngoba sifuna information thina endaweni errong sizwe kavele futhi lento le izifika ibiqhamuka kavele endaweni errong sayenza yaphila ngalendlela esiyiphilise ngayo siquestiona futhi thina siquestionana sodwa asinawo ama-answer sonke inhlangano yethu bafethu le ndawo le ya TikTok eyokwakha akuyona yokuquestiona ngoba mase question fanele thola leadership ize la ku life mase siyayibuza imibuzo asimuseni ukudlala ngabantu abama-hosta o-life ngoba sibabuza imibuzo nabo abangebakwazi ukuyiphendulela leyo ukuthi i-leadership iyadileye ukufika kuthina mphakathi lokho akungesikwazi ukukulungisa ku-life fanele loo nto kube khona umuntu ozo-organizer i-leadership ikwazi ukuthi isondelane nathi siyitshele iy'khalazo zethu but asimuseni ukupressurize umsindo ongenasidingo bafethu ulife wethu awunayo i-leadership sisodwa kuwona Mr Khoma bayasisiza asimuseni ukufuna ukubathwesa icala noma isidingo singekho uPrince yakhe indaba sekusho kuthiwa idlulile izolo asimuseni ukugida entweni engenayo solution ukuthi namhlanje first plan ukuthi i-leadership sizoyi-organizer kanjani ukuthi isenzele u1 no2 no3 but asimuseni ukuphoqa izinto engeke zenzeke ngiyabonga intuba yokuthi bakwazi ukungena uma ngabe besebengena masebelwa izimpi zabo basebenzise abantu abathize kokwenye igroup ya WhatsApp ngesikhathi uAntazwane resigner kune comrade esifazane lekujabulelafa lathi ya bebeyapi vele bona angithi thina sashiwe yabo so ubona ukuthi abantu babheke nezinto eziningi kakhulu abantu yabo kuningi ukubalimazila abantu kodwa manje bayakwazi abantu ukusebenzisa nje ithuba nje abalibonayo mase bebhodla ngalo i-issue kaPrince ibisimpuli futhi nje kudluliwe futhi kuyo kodwa ngeke singayikhuluma ngabe sibone ukuthi naba manje sebengena nabo ngentuba kaPrince manje sebethaye uPrince uright kodwa bafake izinto ezingeyona lento uPrince bekhuluma ngazo asikwazi ungamdefendi uPrince la kumese imdefende khona ngoba manje asifuni nisebenzise into eyenzeka izolo egameni lika Prince mase wonke umuntu afuna